Alright, ake sibingelele kuphi naluphi la ufinyelela khona ezobuciko media. Igama lami nguMelisizwe nguBongimusa ngwamNomiya. Umfana waseFrayedi lapha yakwesekosi uCulu kwathi uCulu lapha yakwaMnyathi. Induna engiphethe uSabelo waMadela. Njengamanje sinenkosazana. Bathe yakwazwani. Ufuna izisho ukuthi ubani? Sawubona nkosazana. Yebo kunjani? Ngiyaphila kunjani? Ngisacela ukunika imvumo ukuthi uzisho nje. Igama lami nguZanezipho ngakazwanye. Kodwa ebuhlukweni ngaziwa ngegama zaza iGhost so uPhongolo. Ngiyacula ngicula umculo wamapiano naPhongolo. Mana ulikhetha kanjani leli gama likaMazaza iGhost? Why uyibiza ngeGhost? Because iGhost is old phela. iGhost ngilikhetha ngoba whenever ngihlangana nabantu i-energy yami always ihlezi kuba lula ukuconnecta nabo ngaleso sikhathi. Ila ngisesontweni, ngesikoleni noma ngisemculweni. Kodwa nje la ngifika khona i-vibe ihlezi iphuma nalula. Manje ngayibiza iGhost because ngiyakwazi ukublenda i-energy yami nabanye abantu. Noma kuthiwa uyathula, hlala nawe, ngibe right. Makucula ngiyacula, makudansa ngiyadansa, mangigida ngiyazama. Uqale nini ukucula? Ukucula ngaqala ngimncane. Ngaqala ngimncane sacula nje esikoleni Sunday school futhi esontweni mhlawumbe ko grade 5 kanje sasebancane. Oya ngokuya ke ngarecorda ka grade 8 ngalo record. Kwase ke ngoba manje ke sengi-artist kodwa phela ngabe artist kodwa nje sengiyasho ukuthi sengi-artist ke manje. Alright, sibonile performance yakho and abantu bayijabulele kakhulu. Ubuqala ukugibela stage namhlanje noma usake wagibela before? Ngagibela stage mina ngeke ngaperformela ama-event anjengenqoba izithambo tournament. Yeah. Gatsheni Music Festival. Yinenye futhi i-event yela tournament. Lawo ngeke ukwazi amanye because awasePhongolo. Kodwa nje enkulu Gatsheni Music Festival. Wawukhona kwiGatsheni? Yes. Angifikanga mfethu. Ngaperform ngiyimo oqala performance. Oh, okay. Namhlanje abantu bavele bakuphakamela kamnandi bakujabulela bakubukela ngendlela emangazayo and wenza amapiano. Abantu abagcolela namhlanje abantu abagcole abaningi abamaskandi. Uthini kuwena leyo nto? Isho uNkulunkulu nawe. Because phela yabo uma ungena stage kumele uthandaze uma uNkulunkulu wakho. So ukuthi uNkulunkulu ngizwile because ngithandaze ngathi Nkosi angibazi abantu basothuthuwe ngivelele oPhongolo. Mangifika lapha ngicela ube nami manje bengikuthanda okungenani for amavidiyo nami ngibe right because ngiyayithanda lento yokucula kakhulu. Okay, njengoba usuqalile usebenza nomaskandi, ibapha abaculi esingakubona ngelilanga noma unesifiso nje sokuthi mangakhipha naye into siyama ingoma abe yedwa noma babe babili kodwa nje Nkosi yami engavuma ikhiphe nayo ingoma ngakuthokozela. uGatsheni ulimit nala nomzukulu labo bantu ngajabulela ukukhipha nabo ingoma. Nokhuzani kodwa ukhuzani ngimthanda so wami kodwa nje lo baba ngiyamthanda noma ngithi ubuthi ngazi noma ngiyamdelela uma ngithi baba kodwa ke ngoba ushadile ngi-right uma ngithi ubaba so ngiyamthanda naye ngakujabulela nangelela ukuthi ngimfeature engomeni noma yini-feature mina. Kukhona ingoma esikuze ucula la stage njengoba ngikubuza offline wathi ayikaphumi but leya ngoma ngizwa ithi mama ezala ngazi ungimemile manje ungenza kabuhlungu ithini awungicula phela ngiculele wena mina ngizwe nje sithi mama ezala ngenzwa kabuhlungu. Ithi ngifike kuwe ngoba ngikuthanda ngashiye ekhaya ngoba ngikuthanda kodwa manje uyangikhathala wonke lamathembe enginawo ayashabalala bese yaqhubeka-ke isike thandwa sami kanti why ungenza kanjena thandwa sami thandwa sami kanti why ungenza kanjena thandwa sami ungenza kabuhlungu kanjalo kodwa ayikaphumi. Kulungileke ngoba ayikaphuma sizokuyivuma nathi abantu baze bayizwe kakhulu sizolinda ngoba khona uyasiyabona ukufika kwakwenza kabuhlungu kodwa ukwenza kabuhlungu kulungile. Bye bye.